Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabushangi melang sanibingelela futhi sanangibela ukuzinza ngesembu nonke niyaphila niphile nje somkhulu ukuthi subscribe sidona moto ndizela kuzobuqala nqa uthola ama video maba saposta siyabonga yey izinto la uye phela bathi umshawe insizwa naye buye futhi zimshaya mathu 942 khona phansi leli la ngidabha khona ke khona lapho bafowethu esiphethe njengamanje ngaphambi kwesikhathi nje azivele sigibele kuzanqa la siyithola khona ngempela ishisa nje bhe la sithola khona ngempela Udlubheke iMinister MASKANDI uyazi na ukuthi iMinister MASKANDI ngempela kwenza ukuthi ngempela inqokana lapha ngempela Navigator mfowaqonza okwakwenzeka nje kubenza ukuthi ngempela Navigator mfowaqonza wathi mayifika endimeni ngokumazi kwami ke mina waqhamuka ngealbum engayizwayo ngathi mangizwe ialbum yakhe nqa yokuqala yapha ngempela Navigator ngezwe ialbum yakhe ethi ziYenZekA isihloko sayo ukuthi ngempela lapha kunamagama athi zena ibhekene ngempela lapha Udlubheke umfowabo Ndindwa phansi enquthu la ayivele kuye eqondeke yena lapha ngempela ezwakala ukuthi jabheke kuyena ngayo yonke indlela la sula khona ngempela Udlubheke bemntalapha bese kuba ngempela futhi naye Udlubheke wabuya futhi kweminye iminyaka waphina futhi wabhekisa amagama kuyena Navigator mfowaqonza bencikisana njengensizwa futhi into enzele ukuthi ngempela lapha ke uNavigator uthe kulonyaka lo unyaka 2022 uzobese yaphuma straight endabeni kaDlubheke la khona akhuluma khona amagama ewaposta yapha kuzikhumana wayekhuluma amagama athi ngempela kulonyaka lona uzobhekana ngqo noAlison mangenjalo akadalaphi umuntu sidala futhi into enzekile ukuwela ukuthi ngempela uthezobhekana kodwa into enzekile bese ukuthi ngempela Udlubheke umfana Ndindwa bese waposta lapha kuzikhumana elabe posta khona eposta esho ukuthi ngempela uzokhipha nini usho ukuthi ukhiphe futhi ngomhla ka-1 April Udlubheke laphana udecide nomthetho isinqumo sokuthi ngempela kube ukuthi usuku lwakhe lokukhipha icucu lakhe elisha ukukhipha ke vele Udlubheke selogcina ngonyaka 2020 ngoba ngonyaka 2021 ugcina ngakhipha ngalutho engayikhipha ngealbum yakhe kaDlubheke kodwa wagcina ekhipha ngonyaka 2020 la khona ekhipha khona amashiqe futhi kulonyaka lo ngempela kulinde ukuthi Udlubheke ekhiphe kodwa uthe mangabe post lapha Udlubheke ngempela zisabantu ukuthi ngomhla ka-1 kuye April uyadedela kwase kuba ukuthi ngempela uNavigator wakhuluma amazwi athi nje awathi nje ngempela kanje la khona athi khuluma ethi uzoyimakela yena okwazika ukuthi ahlahla uNavigator kade aqale shumela ivangeli lokuthi yena uzokhipha ngawo lapha iphasika kodwa manje uzokhipha nge-1 ke ngqo naye uvela wathi uzokhipha nge-1 efuna ukuyimakela yena Udlubheke futhi ngempela lapha kuvela sengathi usafuna futhi nakhona unamathela Udlubheke ngezimpi zoMaskandi akubuke uvela khona ubeke nje ubuke ukuthi ngempela uma ubheka wena ukubheka kwakho nje ngaba ngempela ukuthi ngempela Udlubheke lapha uyavimbeka evinjwa yona lapha ngempela uNavigator mfowaqonza ngavimbeka awushuvo la comment section bese ubothina nawe sidibana ngokuzayo.